Let me tell you who am I, officer. I'm the gentle criminal. Kwaza manje kodwa uqala ukubleed amafika esibhedlela. Guess what? Ngikwaza ngismile so that you don't feel pain. Hey, gentle criminal. Wenzani lapha umsindo wani lo wenzani lapha ngiphazamisa ngiyafunda. Brace yourself. Ngilungiselela ukuya kuma audition lana ngifuna ukuzama acting yabo. Asibekuyoba kuhle kakhulu. Mengabe upracticela nje ukuya ku job interview ukuyosebenza na. Hayi lento yenzayo lapha. I want things okwenza ube proud. Hayi hamba ufuna umsebenzi proud. Hayi. Alela, mangahamba kahle kulama auditions, ngayibulala le role engizabe ngi-auditionela lapha yana. Guess what? Ngizothola umsebenzi wokuba i-actor. And angeke ke usaloku ungibalisela ngokuthi ngifuna umsebenzi and stuff. Angeke kulunge mfana. Ngalento engiyibona lapha, akhohle, uyaphetha mfana. Kuyaphetha nje. Yaza ngazi ukuthi uhlekani. And uchaza ukuthini ngoba uku-actor iphupho lami. Well, i-nightmare kimi. Ayikabi mfana. Mina ngibhekela wena lana. Angifuni uhleke kwabantu ubuye lana ugcine sowucommit. Ngicommitha ini manje? Ucommitha lokho kuzibulala. Nokulula. Phela mangizibulala, ingenxa yakho. Hayi, ngibhedeli mina. Uzibulala ngenxa yami ngoba kwenze njani? Angaze mina ngathathana intambo, hamba uzibulala ngoba naku into yenza lapho uyaphetha. Le cough mother timer, le cough mother. Kuyimanje ngikhona ukushela into. Nginalengane le yangapha ngaphezulu nta fuck spoiler alert. Yazini, awuthi ngihambe ngiyoshisa lapha nesitolo. Man, uthi fuck ibani? Yazi kuba umama ukhona kube le khehla lekho grumpy kanje. Hayi futhi nyanyanya nokuhlala la ekhaya. Hayi, umuntu angahamba. Yawena, yawuzonke lomsangano okhuluma lapho. Lalela, masunyanya ukuhlala la ekhaya. Hamba phela. Ayikho umuntu ukufostela ukuthi uhlale la ekhaya ngenkani. Ayikho umuntu ukufasa ngentambo noma ngeketanga ukuthi ungahambi la ekhaya. Hamba. Oh wow, angikoshawa namhlanje. Guessing lucky ke. Lalela, ngiyabuya ngisala esitolo ngizobuya nje kunekudala ne. Ya. Ana noma ngabuya, akunendaba.